Bana benixoxela Ngibaqala ngana kholo phakathi Sunday. Wow. Yabona into bengisho buka into enzeka lapha yabo vele uvele. Yazi ngicabanga manje uba usiyavitorize na upress lo record. Samshawushilo manje. Manje. Sapumul manje. Ah, senang sejauh mana? Ngabela ngiyakuzwe. Yes. Ujazayo lo. Uyilo base. Ngibona. Hayi thengana. Bamdedela nje. Hey. Peppermint. Ngeke basiba uJomo. Peppermint njengoba uJomo.